Kukhona ungaboni ngasolinye emkhandlwini wasekuleli phakathi komphathi wedolobha uDokotela Umhlaziyi kanye nosomlomo weDA Raymond Dlamini. Okubangwa kakhulu ukuthi ngabe umphathi wedolobha unawo yini amandla okubiza umhlangano womkhandlu. Ongumholi we-Super 7 Minority, ikhansela uJoe Majopelo, uthi umphathi idolobha akukho okunye okumele akwenze ngaphandle kokubiza umhlangano womkhandlu nje kuphela. We compared the city manager in terms of Municipal Structures Act Rule 29(1)(a). So it's not like the city manager had a choice. EFF nesikhombisa ukuthi ayiseyona ingxenye yokubuswa kwalomkhandlu yeseka isinqumo somphathi wedolobha. It is well within her rights. And the good thing with the CM of Ekurhuleni is that she's a no-nonsense woman. She doesn't go around pleasing anyone, and she doesn't budge to wrong things. Kanti ngakolunye uhlangothi umengameli we-ANC ukhale kakhulu ngesimo soMasipala kuleli emhlanganweni wesigungu esiphezulu se-ANC. Too many municipalities have collapsed, and our people have to deal with almost daily sewage spills, water restrictions and shortages, uncollected rubbish, potholes, and inaccurate billings. Ukungaboni ngasolinye koMasipala kuzoholela ekutheni IP lahlekelwe ngoMasipala abangaphezulu kwe-12 KwaZulu-Natal emva kokuthi EFF isinquma ukuphuma kubudlelwano bokusebenzisana.